bala driverwa isitha yena mfethu fela asiphephile phethe indungu ngapha uyasithatha siyofika siphephile la siyakhona kodwa lokho sithi okunye kuthi okunye manaka mana isipholile mbuzeni usipholile ni la bite abekwe yona hayi kahle isipholile ni la bite online lapha abantu isipholile ni la bite hayi obekwe yona uhlele kulento lo muntu uzositshela obuye wala kujima kawa ngiyisho lento uba ayi ngabo futhi lo muntu uzokuveza mina kanti ifoni kabani veza 2 Masonde kade wenzani mina ngenzani ngani siboleleki cha upapa futhi ihlahla ubona usudlulile hayi ngeke shilisi shay on goal manje ubalo futhi ihlathi kodwa driver kamnandi hayi ngeke mncune osabisa ngasitshela okunye hayi imoto zosigweba into engenama airbag uyibuka nje ay ngazakhohlelwa babo imntanga wayibukala ashosho imoto zosigweba into engenama airbag uyibuka nje man intanga wayiphi yona noma masethi into ekothiwa ngathi hayi ngongo lutho nomona intasha bingana number plate le moto lutho hayi ngitshela mahasha hayi uqo home semaqa home mana kati imbali iyedecorate nemoto eyisekeni phela eyintsha-ke esandleni uyazi into entsha kuyindala kwabanye usho lithi-ke i-48 leya lento ifana uyazi ifana nani lento uyazi ifana nani lento ibonus leya ifana lento yezwane imali leya ithuleke ephumile le utophathe la bhuku leya muntu utophathe la bhuku uphethe notebook man uyayazi into entsha indala kwabanye lethi ifana nomuntu osifazane wena uzababushe uyazi into entsha kuyindala kwabanye uzababushe awu angifunda lo ngomzala umzala uzophendula wena hayi mina uyazi into entsha indala kwabanye awuthandi hayi phela ngafuna ukukhuluma ngawo kahle awuthandi wenyanya alright uzukhalele lo muntu uthengala hlahla wayeka kanjani uhlangene kanje okay soyifaka kodwa ngiyifuna lento kaSigwebo abavaka manje uSigwebo unominate yokumasat mamba fethu asibufisela inhlala hawu kusekhona masadi hawu kusekhona balo sholo uthi mana labo hamba ngayo iwutanga abasathi hawu kusekhona masadi ma lento eyindoda isekhona awugobo zenzele imali cha no ngiyabona nje awulethe eyindondo mina ngithi yaxoshwa nawe nje uyaphuma emsakazweni kwakuphela kwayo hey kodwa uyabona yini ukuthi kwangisiza uxoshwa emsakazweni ngidla udume engangacaba ukuthi ngeke ngilokudla ngoba ngisangisathithibela nokhathide lapha okukhathide kuNkulunkulu manje nje ushiye phansi lapha ewema uthi uphuthuma ukuthi uyasebenza ebusuku uyangena ngo6 Chusa uzodlala inkonzo kushawa 8 nakho hayi no umkhaya wami lo hayi buzokumoloza umkhaya wami lo uzokumoloza kahle umkhaya wami angifuni ngomkhaya umkhaya ngithanda kabi umkhaya kade elwa lapha emini nje lapha kuphi lapho yini Jacob ethi